Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuye ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokozane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ufuna ukwenza sure ukuthi utheliswa iphakathi mntanami. Today is the big day, another day, another dollar. It's going crazy. It's going bananas. It's biblical mtanami. Today is the day I want to find some people or the couples that are clean. That's my dream. My dream is to find clean people. What up? I've got my Vara next to me. The protection is galo mtanami. Uyalazi but do not forget to subscribe on your number one channel, CMTV SA, and don't forget to follow your boy King Ginger _SA on Instagram. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuye ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokozane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mtanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthelithwa iphakathi. We man, egoli mtanami, egoli mtanami. We are looking for lovers, Buffett. As you can see, lovers every. Bavele bayiphophele njengekho. If you are as a mushroom, vele lava nje yabona uthi nje lava we. Hawu mfethu usiba analyze. Yabona uyabona nje ukuthi lomfana lo uyancenga uyazi ukuthi kuyawukupha mfethu uyawukupha hlezi yakanyani. Ngiyadlala. King Ginger, Cream de la Cream, it's bananas. I love you guys, I love you South Africa, I love you all. Zimbabwe, where you at? Sanbona fethu. Njani butwami? Ngiyaphila. Sorry mfethu 20 step fethu. Singawalk mina igama lami nguGinger fethu yabo. So ngihambe ngibuza fethu ngenza ishow la ngihambe ngibuza ukuthi niyathandana yini? Niyathandana fethu? Yeah, siyathandana. Oh, okay. I saw runti step of it. So mina butwami show engiyenzayo kahle kahle. Ngihambe ngibuza singama nje lana kancane mfethu makuthi anankinga kakhulu. Isho into engiyenzayo la eshowini butwami ngihambe ngibuza abantu ukuthi bayathandana and so that we can show other people ukuthi othandweni kubehave kanjani mhlambe njengoba nisho niyathanda. So wena butwami senesikhathi ngana noma mazi nithandana? Akusesikhathi esincane siqale September. Ngale September. Anjayami Bible King izinja zo September. Salute my brother. So wena siswami ngicela ukubuza kuwena uba negama lakho? Operates. Yeah. Bathi hamba kahle pretty girl. Mamas. So pretty. Ngicela ukubuza kuwe pretty ukuthi yini oyithandayo wena ngo ubani brothers? Umhlezi. Yini oyithandayo ngomhlezi? Umuntu nje onothando uphansi qoka kahle unuka kamnandi ngiyeza Ewaseqoka kahle futhi unuka kamnandi njayami umhlezi bafethu umhlezi where you from? I'm from Soweto. Kuphi nomsotra mnganami nguphakamisa umsotra Emapetla. Awu bathi phiri mapetla zolemndeni nazi la mfana kithi senzeni. Salute my brother Kaslamakasi lelo ngiyaphakamisa ngomsotra bafethu. I love you so much in Soweto. It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Where you from mamas? Alex Gomora. Gomora. Not coming back. Gomora. I might see you soon. I love it. Ngiyajabula kakhulu bafethu. So this is Bible King. So wena butwami mfethu yini oyithandayo ngomuntu wakho mfethu? Hayi mama nje right. Yeah, athi umuntu othanda umsindo like yeah. Butwami nawe ngiyakuzwa usiya umuntu othanda umsindo ne? Yeah, nami ngizirelaxele nje. So kule relationship umsindo awukho abafuna emsindo mntanami noma kuqatshulwa ukuthiwa fanele siqablane sesiyaqablana simelelana asimelela bozana ngapha. I like it mhlengi mfethu. Sorry bafethu ukunimixa ngizonidedela nje manje because ngiyabona ukuthi niyaphuthuma. Ngiyabona na ukuthi vele mfethu uphethe mamazi mfethu. So mhlengi mfethu ngifuna ukwazi kuwena mfethu one last question so that we can prove to all the South Africans ukuthi kwenzakala. Mfethu ukwazi nje uyayibona I future phakathi kwakho nomamazi?
Yeah, sure ngiyayibona. Uyayibona mfowethu. Yeah. No power to that. Wena mamazi uyabona mhlambe one day eba ubaba wengane. Yebo. Ngiyayimagine nje Smile. Imagine it. Engaka bangaka abantwana? About 12. 12k. Nina nti nayothanda kumtavazo. Manje mfethu mase kuyingane ezu12 ushuthi hayibo isekusengaka. Ungithatha ungibeke ngisexe. Are you good? All right. So mfethu what we're doing ilokhuzana i-loyalty test mfethu i-couple switching phones mfethu you understand it's whereby sishintshana khona ngama awuphuthwa mangibuka kabuhlungu manje mfethu no it's a loyalty test it's whereby sishintshana ngamafoni nasiswami wena ukwazi ukuthi ungene efonini kamuntu wakho ucheck ukuthi uchatha nabo bani ku WhatsApp ku Facebook na ku Instagram awumhleli angithi wena bhuti uyamthemba ngithi wena umuntu wakho ngiyamthemba 100%. Yeah, sure. Wena sisome uyamthemba umhleli? Yeah. 100%. Yeah. Ngathi awukho sho nje. Ngisho. Usho. Yeah. Wena usho ukuthi wena uyazithemba when do you trust yourself? Yeah. Is not to make sure. Wena bhuti wami angithi uyamthemba umuntu wakho? Yeah, sure ngiyamthemba. Now uyayithemba ngithi? Yeah, ngiyasithemba. Angithi wena bhuti wami akekho awumjoleli umuntu wakho ujola naye kuphela? Lutho angimjoleli. Okay. Now isama umjolela ngithi? Yeah. And ekule relationship unthanda ukuthula ngithi? Yeah. It's baby king. All right. So senza i-couple switching phones should say so shitshana ngamafoni for 60 seconds. Ilana ke sobe sesibona khona ukuthi ngempela ziyakhala yini. Angithi awunankinga? Yeah, nginankinga. Ngoba wena uyasithemba. Yeah. All right. Brother. Fetish. Awindaba mfethu. iPhone kanti ifika njani manje emafonini? No, angithi uthi wena bhuti wami uyamthemba and yili mama lakho leli loniphakade angithi leli. Yeah, sure. Angithi awujoli nabanye abantu. Lutho mfethu. Asishintshana ngamafoni for 60 seconds. Like nike yena ifoni yami. Yeah, yena nayo izokunike yakho. Fethu. Indaba hayibo mfethu indaba mfethu ngalomtshita mfethu. Wanqaba mfethu why you vetezeling? What's going on? Biza kahle mfethu sibuza yonke lento kodwa masifaka amafoni. Yenzana ayisezi kahle siyagqilaza manje lento. Ayagqilaza lento. Iqalile igqilaza online manje. Esimanje ngathi izogqilaza mina ke yazi ngifoni ngathi iyacima yabo izinto ezikanjalo manje. Mfethu ilokhuzana mfethu sinayi power bank mfethu. Lento igqilaza ngisho ku power bank mfethu. Awuthini yena mina ish. Angithole mama uyavuma? Yeah. Manje like it's fine, okay. Angithi angikuforce. Ungiforce bafoko. Uyayivumela? Ngiyayivumela. It's about that time. Couple switching phones mntanami iqalile iyagqilaza bathi igqilaza online bengisafuna nokuyobona uMantamela lapha ngimtshela ukuthi it's going crazy, it's going bananas, it's biblical mntanami ngicela ungiboleke ifoni yakho bhuti wami. Ngicela nisize ngapha mfethu ngicela size ngapha khona singene ezimbalini zabelungu lana. Ngicela size ngapha sure ngicela ungiboleke ifoni. Kahle keep phone. Nange saqala ukudlala ama games. Hawu indaba mfethu nazo ke. Danko. Yeah, mama ngicela ifoni. Voice. Ngibambela. Thank you so much. Mfethu, there's a famous question that I always ask yabo. Before start show. Sis from all right Sanget? Yeah. Can I please come inside? Angozuma. Yeah. Uyavuma. To come inside. Yeah. Inside kanjani manje? Lapha emaphakathini. Njalo. Uyakhuluma kanti ubucabanga kuphi mfethu? Inside. Ubucabanga kuphi? Mala emaphakathini wena ubucabanga kuphi jayami? Konto bengayizwa. Konto bongayizwa. Yeah. Wena ubucabanga lento ubungayizwa, ubucabanga kube kuyiyona. Bengayitshuna vele mina la. Bengeke uzokwenzela. Manje indaba uyicabanga ukubona. Ukuthi manje phela nami umqondo wakho njayami. Ayisiphethu. Unzima ne? Shayi ukuthi unzima nje ukuthi nalento ezokwenziwa la yo. Ikwenzani lento ezokwenziwa la iyagqilaza? Hayi seyivele ngigqilazile.
Qilaza online. Mfethu. Andiqilaza wena. Wazi kanjani siqilaza mina manje. All right, guys, before we start everything, my brother, I've got Ayoli behind the camera, brother. But njengoba ushilo ukuthi uyamthanda umuntu wakho before I come inside, ngisacela umhage mfethu. Ngithandana ngicela umhage mfethu, ngicela umhage. Hug it out, guys. You will never know. Maybe it's the last hug. But Danko ngiyabonga bafethu, it's Baby King. Let me come inside and thank you Mamazi for allowing me to come inside. It's going crazy, it's going bananas. Seswami sokuqala ngefoni yakho. Mina no brothers sisoyibheka and then yakho nebhuti amsogcina ngayo. How do you feel about that? You king. Angithi bathi ladies first. Yeah, injalo. Alright ngalokho ngithi. Yeah. All right. Perfect. Vus. Danko. Mamas, ngicela ungivulele ifoni. Thank you. Nazoge. Bambanjayami. All right, guys. We are straight on WhatsApp, but before we go through WhatsApp, I will want to ask my brother something before we go anyway. Can I please get that zoom, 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 zoom? Danko, my brother. We are on WhatsApp right now, and my brother. No, Viz. Here on search, can you please type and search for me? I love you. Sibonele nje ukuthi umama azobhalela ubani I love you. Uwena lo mhlengi la ngithi. Yeah, sure. Anasiswa manje awuchethi nabantu la. WhatsApp obhora kanje. Okay. Yabona sephelile ama results. Okay, asephelile ama results. Delete I love you. Ngicela ungithayipele uthi sex. Sibone ukuthi wena sisama uyikhuluma nobani sex. Wena bakhona abantu abakhuluma naye sex? Khuluma nobani sex? Nje kuphela. Uyena kuphela? Yeah. Njayami. Uwelo washwavela. Yazi amagama akho. Ayi washwavela njayami. Kanye libona igama le sex elisebenzisile la. Ngeke ngisho ukuthi benikhuluma kanjani but no problem. All right, it's going crazy guys, and on sex we are out of ilokhuzana asiphume. Cela ungithayipela uthi I miss you. Utype uthi I miss you ufake ne heart. Zithi bre. Wela futhi ngabe yami. Funda bene, check it. Le number isave ngale. Asingene kuyo. No, you know I miss you on the heart. Yes. Siswam igama ubani lo? Igama nje siphi igama? Wayingasave ngale number. Inamba yakho nje lena enye ifone. Iqina kanje. Indaba ucabanga ukuthi usezokhohlwa inamba yakhe yini? Siswami ekaba le number. Wena shona igama nje then phela soyifunde le conversation la. Indaba uthi I miss you kwinamba engabhali umisa bani? Mhlawumbe ukhazini wami. Cousin wakho? Nenzani no cousin wakho nikhumbulana ngamahathi? Lo senjalo nje sixoxa kanjalo. Ngixoxa kanjalo. All right. Sicela singene kule conversation bhuti wami, ngizocela uscroll uye phezulu si check ukuthi yini labakhuluma ngayo. Makhona suspicious. Oh! Lokhu luva okay yabo basebenzisa I love you njani? U-L U V. Ish. Sawukhazi ngathi namanje. Ngingayichaza lento. Chaza kele. Into eyadlula nje. Into eyadlula? Yeah. Nenzani wena nalo mfana ubani yena lo mfana? Beku James kadayisa kanje into enzakalayo. So namzali buwazi ukuthi uJames uyakoropa lana mfethu. Mfethu angazi lutho ngoJames mina. Wena siswami sendlela yangakike noJames ke. Ngoba phela nanga umuntu wakho. Shuthi uJames kade kunwaya njengoba unomuntu wakho. Cha. Yini ke kwenza ukuthi ucheat? Nangu phela umcheat ikhulumele mfethu nanga umuntu wakho. Mfethu ukhuluma ichaya manje. Kanye nje kuphela. Kwaba kanye. Hayi ke ngcono ngoba sister ivumele bafethu ukuthi yena uJames umtrapile vele kaba kayi1 but siswami nangu nje umuntu othandana naye manje uthenike ngalokho ke usazoqhubeka awuthamoni usazoqhubeka nje ubone ukuthi udliwa uJames
Mfethu umuntu ngimxolela kanjani sabamdlili. Mfethu. Yini kanti wena siswami khona into ebengayenzi right njengoba ekwenza ukuthi wena uphuthuma uJames? Yebo nje ube busy ngemsebenzi amabhizinisi njengenaskasi kodwa kwaba kanye nje. Bese ngasuba ngcono kunethu. Okulensuku ungcono manje? Yeah. So uma engekho ngcono nawe uyiphuthumele kuJames uthole something. Cha uthe masengcono sama noJames. Awuthami too busy wena uphanda kakhulu kuthiwa uyiphanda. Ngithi ngisengiphanda ukuthi sibe right manje mfethu. So wena awubambeki mfethu. Shuthi wena mfethu into lekha kuwe mfethu awusishaya isinqa. Isinqa ngiyasala mfethu. Manje phela nakho ususishayelwa uJames. Adliwa mfethu umuntu osifazane mfethu asetshenziswa mfethu. Yamphendula hard. Yangithola bakuthanda lokho. Ikunje ngeke basitshele. Nangu mama uyakhala mfethu uthi awumnwayi into enough mfethu. Uthi wena usuku kodwa sisomnayo ikunika right lento ukuthi uchithela umjito ekuthanda nangu. Ngiyazi khona kodwa. Hey nina ngithule. Awuthola ukunqola. Hayi. Na ifoni yakho siswami. Manje mfethu nizokwenza kanjani ke njengoba wena usuwazi ke mfethu ukuthi kunjeni what's your decision ke? Na sika check njalo ifoni yakho bhuti ungasheshe uthatha ama decisions are difficult. Kodwa noma singasayicheck ngavele sekuyabheda ngizomxolela kanjani bamdlile mfethu. Mfethu phela sazi mhlawumbe nayo khona la odla khona. Angisho ukuthi kunjalo bhuti wami but I'm just saying. So wena nangu mfethu wena sisoma uyaxolisa ngesenzo senzile. Yeah. Uyayisola kodwa do you uyayisola. Ngiyayisola. Mina ngithule. The quiet ones. Nina. Mfowethu. Yeah, sure. So sometimes siswami. Yeah. Wena bhuti wami uzamzana ngithi. Ngikho mfethu. Asikayicheck njalo ifoni yakho njengoba ungasekho sho. Noma singasayicheckanga. So i-check lokho kuzokwenzeka. Khulileka sayi-check ifoni yakho. Vele kuyabheda noma. Lokho vele kubheda kunjalo kodwa ifoni yakho ngithi mina kuwe manje mangiqeda ukukhuluma nawe ngiyayithatha kuvusa siyayi-check. Lokho nje kumile. Yabo. Ngoba sesiyicheckile kamamazi. And uyambona ukuthi nawe uyayifebela. Ayayifebela mina. Kodwa sazi ukuthi wena kanjani. Guys, let's jump on it. Let's check ifoni kama brother. I'm sorry mfethu, we out a grand mfethu. I'm sorry. I hope futhi ukuthi ngizothola into right ngakuwe. We out a grand mfethu ukuthi usungadidiseka mfethu kuyimamazi lakho. But ke mfethu sometimes we have to share. Angisho ke njalo bafethu ukuthi yenzani njalo. King Ginger cream tala cream intwana se Kings bafethu. It's about that time. Kapho switching phones mntanami. Mavara. My brother. Vuza ngicela uze ngala. Uze ngala mamazi. Yeah. Okay. Mina ngikhona ukuthi ngibone. Fanele angithi nayo bengaboni khathi sina sibone. Bhuti wami right? Uzizwe njani? Mfethu ngiright. Grand ne? Right. All right. Hayi nami ngiright. All right siswami. Usivule. Njayami. It's a baby looking. It's going crazy. It's going bananas. Ngicela ungibambela lana ke. All right guys, ngicela umeke siswami. Sondela na WhatsApp. Click la. Yeah. All right, cool. We are on WhatsApp right now and we are about to search. Type it up. I love you. Awuthama ngithi wena uyena kuphela umuntu wakho mbhalela ukuthi I love you. Umesebambo. Funda ke sis. Wena ngithi lo. Nobani. Funda ligama lifunda. Sinazo. Yena kuyo sinazo na no I love you na. Uba usinazo awuthamba kahle uba usinazo. Lo I love you ke nayibuzele nawe indoda yakho nansi. Na idlu sinazo nakho. Angithi nawe kadudlu James nawe udlu sinazo. Mbuze nangu. Awuthamba bani sinazo phezulu. Ngathi umuntu wakho usashayela lezi zinto zokuthi ukwatibamba kahle phone. Yeah, uba usinazo. Mhleni, kanti wenzalani ngawe? Ngisamkhumbula nami. Kodwa uyamthanda. Ayikho lo. Nakho nje kubhaliwe lana mfethu ufuna ukuyifundela. Mhlawumbe angekho right ngibhala. Wakwenze njani? So kunokudideka umqondo, unokushaya umqondo ubaleke udidekele kosinazo. Yeah kunokwenzeka. All right, but masingasearch elinye igama kuvela usisame sinazo futhi ke sizothini ke emva kwalokho. Akushuthi ngidideka kakhulu kuyo sinazo mfethu. Akwesikudide kakhulu ke thina. Cela ungidelethele I love you ungithayiphela uthi sex because ngathi uyayithanda. Wabona lo mjidi. Ngene nami. Washakaza. Nenzani usinazo?
Ngiyadideka mfethu. So wena nosinaza nithandani uyadideka mawukunayo? Ya ngiyadideka mfethu. Sesifama uyifeel ukuthi indoda yakhe iyadideka ididekela kule ntombazane? Hayi angisazi ke manje. So nobabili nididekile yabo? Nenzani? Okay ngicela ukubuza bhuti wami, yini le niyenza wani ngayeki ke ngoba nididekile? Nenzani siswami niyajola nenzani? Niyadlana nenzani? Niyabangani nenzani? Seko relationship. Hey yabo lama relationship athule. Yabona manje ku quiet nje. Ngathi bayasabani bobabili. Mi phone yakho mfethu. Mfethu phone ngingisaqhubeka nayo. Vele unokushaya usinazo vuma bhuti wami. Mfethu ngididekile. Wadideka wathandana nosinazo ne? Sithandana. Owadideka wamshaya. Waphinde wadideka naphinde nashayana futhi. Dideka futhi naphihliza ishwe layilayi. Awukudideka nje mfethu. Hayi mfethu ngathi usinazo she's baby leking. Udida umdodo udida utsotsi umdida. Hey uyadideka lo muntu. Uyadida bafethu. My name is King Ginger Cream Dela Cream. So bhuti wami know from you njengoba uzazi ukuthi wena uyafeba nomuntu wakho futhi uyakufebela. Yini ke into i-decision enizoyithatha ke nothula? Nizoqhubeka nithandane noma mhlawumbe nenza njani nizokwenza njani? Ngicela ukuqala kuwe. Mfethu ngithi bayamudlwa uJames umntwana. I know lose nazo nje. Ngithi mina ngiyadideka yena bayadlana nje 99. So wena siswami uthi wena wenza njani ngoba kuthiwa wena uyena uyadideka wena uyadliwa? Bese ngishilo nje useka James besedlulile. Okay James bese kuphelile futhi. Kodwa kusala emdlile sengikhona nama ngisho. Kodwa uyaxolisa ngithi nawe umdlilo usinaze khona naye. Wena uthemba uyimisele ngokumxolela noma niyayiyeka lento? Kusamele ngicabangisise le. Siswami wena uthi njengoba uthi usazoyicabangisisa into yini wena uyayeka noma uyaqhubeka nawe uzomlinda? Hayi ngiyamlinda nje ngifuna nje ukuxolisa futhi phela la James besidlulile. Ngitshela ukuthi uyaxolisa futhi usamthanda. Ngiyaxolisa kodwa nawe phela nosinazo phela ungosukwada kakhulu. Bethu akaxolisi mengabe sathi nama axolisa. Hayibo. Wena uzozenza ibhoza yemuzele umjida bethu. Uzozenza ibhoza lo uthi yena akaxolisi. Uthi hayibo umjida. Fethu nawe futhi uyabhabaza fethu nawe uyayihwaya induna eceleni fethu ayikho lento eziyikhuluma fethu. Ngiyadideka. Udideka kanjani ushaya kamakhelwane fethu? Uyamshaya phela usinazo fethu. Futhi awumshaya uyamondla. Ngiyaxolisa mama sisho. Uthi uyaxolisa. Nawe uyaxolisa. Nami ngisazocabanga. Okay, uthi usazocabanga ke naye. Hayi nami ngisazocabanga. Welele ingane kwanempela ke le. Nawe usazocabangelana? Alright bafethu singindedele ke niyocabanga bafethu. Yabo? Hani wena nisazohamba nobabili nicabanga yini? Ngifuna ukuhamba ngedwa manje. Wow. Asayini nalapho ususi yakhona sothenga phela ukudla. Sengifuna ukucabanga. Ha. Ukudla? Hayi. Aseyihlehlele ukudla sekufanele ngicabange manje. Siswamona njengoba ulambile manje njengoba kuyocatshangwa. Ngisazi kusemzothini lenda. Hayi ithi ngindedele bafethu niyocabanga ke mfethu. Thank you so much. My name is King Ginger Cream Dela Cream. Intwana se-Kings bafethu. Omunye ufuna ukuyocabanga, omunye ufuna ukuyodla. Abasathandani labantu mfethu. But when I hear lento. My name is King Ginger and this is CMTV. It's going crazy. It's going bananas. It's about that time. Couples switching phones mntanami. Mawu baba wami ziyakhala usinazo ubhidliza i-relationship yabantu. Kanti nalenkunze uJames. Uyakhumula ngoma ethi yakhe ethi angisalali ekhaya umfazi wami udliwa uJames. uJames ungasasho uJames. Wagomubango. King Ginger Cream Dela Cream. Thank you so much for tuning in on this show guys. Sibonile nathi bafethu ukuthi kufeba ka left kufeba ka right. Ngizama ukulungisa ka right kuba wrong. Ngizama ukulungisa ku wrong kuba right. My name is Baby King. My name is Cream Dela Cream. My name is King Ginger. Intwana yase Kings. Do not forget to follow me on Instagram at KingGinger_SA. And please make sure that you subscribe. We are on the road to 200K.
Hey yo boom, it's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi.